Isizathu esenza ukuthi ngize lana-ke namhlanje bengifuna ukuzocela ukuthi sengicela ningitshelele u-boyfriend wami ukuthi hhayi ngoba ngingamthandi, ngiyamthanda njengoba engikhuza nje ngingakhuzeki. Kungenxa yesimo sokuthi indlela mina naye sibhebhana ngayo ayikunelisi. Mina ngifuna umuntu ozongibhebha nje angazi ukuthi kube njani kodwa nje angigibele nje kube ngathi uyangihlupha. Ungabe nemkhawulo. Ya. Ukubhebhisa wembomo. Kube ngathi uyangihlupha nje. Yena ekuzwela. Kanjena uyangizwela ngiyambona ukuthi akafuni ukungiqeda. Kanti manje bazongiqeda ngapha esayidini. Kusaphela usuku ngingabhebhisanga muntu. Ngiyababhebhisa nje bebe bawu-4 bebe bawu-5 ngosuku. Akubuhlungu ndawo. Futhi nje angizwa ubuhlungu angizwa lutho. Kuyazenzakalela nje yonke into. Manje awukhathali. Angizothi angikhathali. Wena usho ukudlala-ke yazi. O-driver bama-Uber nje sengibaqedile. Abaningi nje impela nje sebebuya khona la kumina. Abanye nje futhi abasasebenzi nje ukusebenza. Ubalanda nani noma bayatshelana? Kuyayiqondanela khona. Abatshenana abazana. Kwesinye isikhathi nje omunye uma ngilalele nathi ukuthi kusibhukhile sibhebhane masiqeda nje case sichamile seku-right sobabili. Yokuthi uma ngithi ngiyabuka hawu igazi phela leli. Futhi lo mfana uchama igazi. Ngimbuza ukuthi hayi bo ubonani? Yini le? Athi nama-sperms nje lawo. Phela ngichamile nje ubumnandi ukubhebha. Ujabule. Ukubona mina kuphela ukuthi igazi leni. Wayena umuntu wami nje usebuye benokungibhora. Futhi isikhathi esiningi nje hayi njengoba nalaba bokuhamba bengasekho sekuyabhora ngoba yibona abantu benginokuphephela kubona kakhulu. Ebengazi ukuthi abahluphi ngalutho abafuni lutho. Ngiza nenquza yami nje kuphela. Umuntu afika yidle nje aha. Ayidlele ayihambele ngisale ngijabule. Manje uma wenza umuntu afuna usamuke. Akube kusavuma-ke uma sekumele umuntu usiphinde naye. Ngathi nje ngingashaya loyo ngidlule ngishaye. Mase siphinda akube kusavuma ngempela. Vele ngonyanya nje ngonyanya. Ingakho sonunyanya ukuthi boyfriend ana connection kahle. Ngiyacabanga ukuthi naye kuhamba khona lapho. Ukudliwa ipipeli lodwa kahle ngaze ngisahambisani nakho. So isiyanqaba nje lento. Labantu laba wena uthi ulala nabo ne. Ibe kanjani into uma ucabanga lose asibala i-body count so wabhebhisile abantu uma ucabanga mangaki since wabuya lesidimo ndakuvuka. Ababaleki. Ababaleki ngoba lento le ifuna nje usuku nosuku. Makwenzekile 4-5. 5-6 nje lapho phepha. Abantu abahlukene ngama round lawo. Abantu abahlukene. Angithi no size abalingani. Kuyenzeka uthola ukuthi ngizothi hayi ngitshela ukuthi hayi ngiyagcina-ke ngaloko vele nje ngithola usize omncane. Into engeke izifikela ngifuna khona. Manje akwenzeki uthola abanestamina njengami kanje abashayayo ngempela. Uyahleka abanestamina nje abashayayo ngempela sisume ashayile uyazi usayile umuntu lo uyenzile ngithole yena kuphela namhlanje nge-right. Ebeyedwa nje osukwini? Ayakazi waqondana. Ngabe magic. Hayi ngabe impela magic. Manje awunandaba ukuthi score umuntu mncane emnganani. Ngithanda abayigoranyana. Ngibone ngibezwa kangcono. So ngiyakuzwa mase uthi wena ushaya umuntu udlule. So i-background yabantu obashayisana ibhebhane nabo udlule. Ikanjani? Manje ke wena uma uthi wena uyalala nje nanoma ubani oshadile akashadanga umncane umdala isikole isilendawo awunankinga. Uye wenze njani ngalabo abashadile? Siyalala nje futhi nabo bemnandi nje. Sebeze babathathu ngilala nabo. Sibhebhane impela nje bemnandi futhi. Ngingakhombisi ukuthi khona ushadile khona ongashadile. Ungonakali lutho. Mina ngonakalelwa yilutho kodwa phela lo shadile sebeze babathathu. Behlukana. Iyaphela imshado yabantu. Omunye ubaba nje wamkhize lapha eduze kwakhona ekhaya. Umuntu wakho nje uMaZulu. Olapha. Ya sinaye lana ngokomsebenzi.
Kwenziwani? Oya uthe usisi la kunestory afuna ukutshela sona abhalana nendlela eniphilisana ngayo nangendlela agula ngayo yabo. So nangu uzokhuluma-ke nawe. Kulungile. Hello? Uyaphila we mama? Ngiyaphila njani, baby? Sikhona. Yeah. Indaba ungifonela ngamafoni yabantu manje. Okay, ngibingelele bonke ababukeli beVimani Film lokhulumayo isigidi indoda emnyama. Silana namhlanje kwenye episode siphethe my sister la Nomfundo ne. Umfundo njani? Ngiyaphila ninjani? Hayi right nathi sabona si relevant, si fresh, si perfect ne. So siyabona la ukuthi ukwasibhalela bo. Kanti besichecka ukuthi wasibhalela na before. So istory sakho sithini kahle ukutshela nje umbukeli mhlawumbe uqala ukubona noma wakubona before ukuthi yini ebuya kuVimani Film namhlanje. Phambilini ngike nganenkinga ngathi ngabhalela kwiVimani Film. Anginenkinga ngahamba ngaye enyangeni kwakuba uSithole engilapha ngesimo sokuba nesilwane. Wangilapha kwase kwafika isikhathi lapho ukuthi ngihambe ngigoduke ngibuyele ekhaya. So manje sengihleli-ke ekhaya isikhathi eside manje siyavuka lento le ngaphakathi kimi. Lento awuyisile kubaba uSithole noma uvuka yenye into manje? Kuvuka lento le ubaba uSithole akayikade eyenza kimi ethi uyangilapha. Bekuba nesikhathi la ubaba uSithole akayifuna khona ukuthi alale nami. Ukulala kwami naye kwakungasiyona into engangisuke ngiyihlosile noma into engangisuke ngiyifuna, kepha into engayifica khona nami phambili ekuhambeni kwesikhathi. Ngoba wayethi uma eseqala lento sekumele silale, kwakumele kube yimina oba ngaphezulu kwakhe. Kwakumele ngichame kuze kube kathathu. Futhi phela hayi ukuthi bo-enjoy uma uchama noma boba kanjani? Cha, bekusuke kungasiyona into emnandi. Kepha ngoba benginethemba lokuthi ngizophila, bengikwenza kuze kugcina kwenzekile. Ukulala nawe, utheni ukhipha isilwane ukulala nawe noma ukhona umuthi ade uyakunikeze wona? Sikhishwa kanjani sitshana nge-sex? Ukhona umuthi abenginikeza wona ebenguphuza, omunye ngiwukhotha. Kodwa nje isikhathi esiningi bekuwukuthi kumele senze lolu cansi lolu. Angibhebhe nje azadele. Yes. Angibhebhe. Condomize. Yebo, sicondomize. Uthola ukuthi kunzima nokuthi ngichame kwayona leyo round eyodwa, kodwa nje kuyangiphoqa ukuthi phela ngoba ngifuna impilo kumele ngenze lento akathi asiyenze. Ngizame-ke nami ukuze chameke-ke kathathu lapho-ke. Phela ithi ayifane ne-rape lento leyo. Manje bekayicela kanjani nje lese usiyaqala-ke manje uthi kumele nilale, bekhuluma nje ilanguage kanjani lakhe mhlawumbe ukuze la ubone ukuthi okay manje noma wakutshela usafika ukuthi okay since uzolashwa la ekhaya uma unesilwane sanjena uyabhejwa, uphuza umuthi, uchatha, uphalaze, wenziwe kanje. Wakutshela ama-terms and condition noma wabona usuphakathi? Ngabona sengiphakathi ngoba ekuqaleni kwakho nje ngisafika cha ubengiphatha kahle nje njengey'ngane zakhona. Nami nje ngize ngibone ngisekhaya impela nje. Kodwa kuthe ukuhamba kwesikhathi bengimbona ngokuthi nje angiqhwebe uma ngasesigodlweni, angibizele phakathi esigodlweni, angihlalise phansi. Ngibone lapho-ke makuye kwavaleka umnyango. Okokuqala nje ngaqale ngathuka ukuthi hayi bo ubaba ngabe wenzani, ngibone ngithintathinta. Okokuqala-ke ngaphunyuka. Kanti usazongibiza futhi aphinde angichazele ukuthi cha, sekufika isikhathi la ukuthi manje sekumele angilaphe ngokuthi alale nami. Manje akunqabeki noma unawo lamandla ukuthi akucontrol uvume noma ubone usuvumile noma nawe wagcina usubona ukuthi udinga usizo ugcina usuvuma ukuthi okay ayisingalala? Uma usuke ufuna impilo bodi wenza noma yini ngoba usuke ungazi. Nami nganginethemba lokuthi ngizophila. Ngathi angiyenze-ke lento akathi angiyenze ngoba uyangilapha. Kushuthi ukulala nami khona kuzokwenza ukuthi ngiphile, kuphume lento engaphakathi mina. So manje-ke my sister ngiyabona manje makaqeda-ke ukulala nawe mboza ukuthi khona umthwalo oyehlayo noma onyukayo noma kwenzakalani nje awuchaze. Ngabe nginamanga akukho ebengikuzwa. Wawuzwela nje ucansi nje ujwayelekile? Ngenza ucansi nje olujwayelekile kuyikuthi-ke lona lalihamba negama ukuthi ngiyalashwa. Kwakungasilona lolu nje engisuke ngilwenza uma ngizenzela mina. Okay. Gcine sengikwazi ukuthi ngihambe ngiye ekhaya.
Manje inkinga isisekhaya-ke manje uma ngifika ekhaya ngiyababona omzala bayaphithizela egcekeni. Manje sekungathi ngalokho ngibhejiwe nje. Le nto kade ngiyenza le emuva ngathi nje sengalo ngiyenzile. Lo baba lo angimfisi nje kodwa manje futhi ngiyafisa ngazi noma uma ngingabuyela kuyena engangilapha futhi noma kumele ngiye kwabanye abantu ngoba nje ngathi ngalokho ngibhejiwe. Uma ngibona umuntu wesilisa nje ngathi nje ngalokho yikhalile nje ngathi ngalokho yikhalile nje ngaphansi ongaphezulu. Kwayimanje nje kuyayinyakazela khona ngazi ukuthi kumele ngize ngenzeni. Le nto ibuhlungu ingiphatha kabuhlungu ngempela manje ngoba alisapheli usuku ngingabhebhisanga muntu. Ngiyababhebhisa nje bebe bawu-4 bebe bawu-5 ngosuku. Futhi nje angizwa buhlungu angizwa lutho kuyazenzakalela nje yonke into. Manje awukhathali? Angizothi angikhathali ngoba kuba kubi sebusuku ngingababoni abafana futhi ngabe nje uwaya. So wena akwenzeki nje usuku phela ungabhejwanga? Hayi ngabe nginamanga lwenzeki. Hayibo. So into esengiphila ngayo nje into esegazini lami. Sekuyinto nje engiphila ngayo alipheli usuku. Bawu-4 bawu-5 bayaphezulu. Eqhaqhazela noma nje uma usuyifuna kuba kwenzeka kanjani? Ngivele ngibe manzi nje ngibe manzi ibhadi nje into ongayazi. Ngibe manzi nje. So kule nto le lesimo ubhekene uke wazama mhlawumbe esontweni noma kubafundisi noma uye kubathandazi uye laba enyangeni zangoma? Hayi esontweni azange ngisizakale ngalutho ngashiya phansi ngahamba ngaya kubantu ababonayo. Wangitshela futhi omunye wathi yena kunesilwane engisetshenzwe ngaso singaphakathi kimi. Ukuphuma kwaso kuyobe ukuphuma komphefumulo wami. So uphila nayo le nto? Ingaphakathi kumina le nto. Kodwa wena uyizwa? Angiyizwa mina ngibona ngoba nje sekwenzeka nje meyothi ngishazi umfana ngifuna phakathi. So uma ngibona nje ukuthi ngingangena futhi nakwena phakathi. Singalifaka nje uma singayithola indlela singalifaka. Uma ngathunywa amakhamera? Kumanje nje kuyakitaza ibhadi. Kodwa vele mina I'm off limits yabo. So my sister awusho. So moya uyo-check-a kulabantu labo check-a abantu besizulu. Bathi lesilwane lesi siqhamuka kanje siqhamuka ngayo lo baba usalaye nawe noma usifake so uthole sovela ubuyile kuye ngoba phela wathi wena uyakubaba uyokhipha isilwane kodwa futhi uyabuya sona isilwane futhi esifuna ucansi. Lo engigcina kuya kuyena umuntu obonayo uthe yilo muntu lo owayethi uyangilapha owayefeza inhloso zakhe ngami. Wayefuna kucebe yena ngomzimba wami. Uthwale ngawe? Uthwale ngami kahle kahle. Yeah. Sebeganga abantu. So dithama akufaki ipipi yena. Ngesikhathi efaka lento yakhe yena kumina ngesikhathi naye ethola amandla. Kwesinye isikhathi akuvumi ngisho ukuthi kuze kushona ilanga. Mangibona nje ukuthi linanti ilanga liyashona ngaze ngithole ngaze ngibhebheke nje liyaphela usuku. Angiqeni ukuvele ngigeze ngigqokele ngihambe ngiyele ethavela kwaSibu. Fike nje ngiyidlalele khona ngibabuke bese uma ngibona ukuthi banotshwala obuningi ngisondele ngakubona ngixoxise nabo ngixoxise. Qede lapho ngithathwa yedwa ngiphume naye sikhuluma eminyango masikhuluma ngiyamchazela ukuthi cha angifuni utshwala angifuni imali yabo ngifuna nje ukuthi angibhebhe kuphela. Manje akwenzeki umuntu momtshela ngelanguage ukuthi okay ngicela ungibhebha mhlambe ethuke noma kwenza kanjani? Kuyenzeka omunye athuke abanye-ke uyabazi nabo bayilambela vele-ke omunye vele ajabula avumele phezulu. Siyahamba siyabhebhana siyabuya futhi siyaqhubeka sihlala phansi. Uzofuna omunye futhi? Uma ukuthi akanginelisanga kuyenzeka uthole ukuthi ngithola umfana onepipi elincane. Alifiki la ngifuna ukuthi lifike khona. Hayi siyabuya sihlala phansi ngiyaphinda futhi ngigoqa omunye ngiyamgoqa siyaphuma semnyango. Sifike nje futhi nakhona ngiyamtshela naye ukuthi hayi ngifuna nje ukuthi angithinta lapha phela. Sihambe siye endlini angibhebhe sibuye futhi. Kuya ngokuthi mhlawumbe bayahamba noma kwenzakalani. Uma kwenzeka ukuthi ngiyakhona ukuyibamba-ke ngizoyibamba mhlawumbe kusekuseni nangakusasa. Uma ukuthi nje kodwa futhi ngilale ngingabhebhekanga ngendlela engiyithandayo ekhaya ngeke ngize ngibakhulumise nje ukubakhulumisa ngizoba umuntu onolaka. Ngivuke ukulaka nje ngingalwazi. Ngake ngahlala nje usuku lonke ngazama ukuyibamba ngayibamba kwaze kwashaya isikhathi sokuthi kuyalalwa-ke manje. Hayi ngilale. Ngithe nje uma ngiphaphama
Angiphaphami ngiyaphupha kodwa ngiphupha siyabhebhana nomfana siyabhebhana. Impela kumnandi nje kumanzi phansi. Angithi ngiyabuka sekuseni, hayibo ngisemathuneni phela lana. Iy'mpahla zami nazi ziyalenga la eduze kwamathuna. Ngimanzi te angazi mangithi ngiyabuka eceleni kwami akukho muntu kodwa futhi ngixakeke ukuthi ngifike kanjani lana. Manje uma ubuka la uhambe khona uhamba ngey'nyawo noma amadeli ukuthi akubonakali ukuthi ngihambe la ngoba phela samthatha kuba namazolo yabo. Ubona? Ukugcina kwami nje ukuyibona ngayibona ngiyolala ekamereni lami. Ngifike ekamereni ngiyagumula nje ngiyangena embhedeni ngiyalala. Ngaphuma nje nalezi negawuni engangiyigqokile iyona eyayilenga ey'nyaweni ngangafaki lutho. So uma usuvuka azikho buhlungu iy'nyawo ukhombisa ukuthi mhlambe noma wawuhamba umoyeni kwenzakala nawazi nawe? Angazi nami ukuthi kwakwenzakalani, angizwanga buhlungu ey'nyaweni, angizwanga lutho. Kuphela nje ngangizwa imqoza yami ukuthi iyafutha nje. Okukhombisa ukuthi idliwe ngampela. Kodwa futhi wena lo muntu wade umbone ukudla umbone ngathi usephupheni. Bengisephusheni ngesikhathi engidla ngokubuka kwami kodwa futhi manje ngiphaphama ngimanzi angikho nasekamereni lami ngile emathuneni. So isinyathelo wasithatha emva kwalokho yini mhlawumbe wayenza wafika endlini wageza ngomuthi noma wayenyangeni wo-check ukuthi wenzakalani noma wathandaza ngoba phela ibhadi lona usulibuka kahle kahle. Uyadlala sasingekho Endlini waphume kanjani khona? Angazi nami ebhuti angazi. Ngathi uma ngibuya-ke lapha ekuseni ngifika umnyango uvuliwe. Uma uvuliwe umnyango ngicinga ukhiya angiwuboni. Uma ngithi ngiyabuka embhedeni umbhede usahleli ngale ndlela le kade uvele uyiyona ngizolala. Ngixakeke ukuthi kanti ngabe kwenzakaleni. Phinde futhi kuphela usuku ngingabhejiwe. Usathuthwa ukuthi wena uhambola emathuneni? Ngisathuthwa yilokho. Angakabatsheli futhi nala ekhaya ngoba ngisamangele. Phinde kushona ilanga, hhayi ngilala. Phinde futhi kwenzeke isemo, ngiphaphame ngiy'manzi ngisalele eduze kwethuna. The same thuna noma sokuyithuna ehlukile? Endaweni eyodwa. Yo. Ngiphinde futhi ngiphaphame lapho ngibuye ngifica futhi umnyango uvuliwe. Umbhede usahleli kanjalo. Ngithe uma sengiyi-report-a-ke ekhaya lento ukuthi hayibo nginenkinga yokuthi ngiphaphame ekuseni ngingekho ekamereni lami. Ngiphaphame ngilele eduze kwamathuna. Nakhona ngaqale ngangachaza ukuthi ngiphaphama ngimanzi. Ulaliwe. Ngiyazizwa ukuthi ngibuhlungu ngilaliwe ngoba ngisasaba phela ukuyichaza nami. Hhayi bengigade-ke nabo. Bebone-ke ngosuku lwesithathu ukuthi cha akalalanga ngampela la endlini yomuntu. Bangibuze-ke. Manje ngoba uthi bakugadile ne? Uma bakugada bakubona usungekho futhi noma abakubonanga uhamba? Abangibonanga ngihamba, bangigade sengibuya. Bangibona ngoba sengibuya ukuthi hhayi lo muntu akahambi kahle ngihambe ngathi ngiyaxhuga. Hambe ngathi ngiyaxhuga kubuhlungu ngiyafutha. And njalo uhlezi uhamba ngawo lamaphijama lawo? Ngihlezi ngihamba ngawo nje amaphijama ami. Yavuka Uma ngiphaphama iwona oqala engiwabukayo. unqunu? Nginqunu mina ngaleso sikhathi angigqokile. Manje-ke ekhaya bathini kulesi simo esikanje? Ekhaya bahlalile phansi bayikhuluma lento le. Kwafika-ke isikhathi sokuthi kumele kuhanjwe-ke kubuyelwe kuyona inyanga le ubaba uSithole lo wangifaka lesi silwane akangifaka sona. Manje inkinga eyenzakalayo uma kumele kuyiwe laphaya kuba nento encane nje ezophazamisa edinga ukuthi iphoqelele ukuthi benake yona beyiyeke le yami. Mhlawumbe into kanjani ugula umuntu noma? Uma ngingagulanga umuntu kuba khona oshonile. Kuba kabili. Manje kuba nzima ukuthi ni-attend lesimo. Manje kumele beqale bephuthume kulo seshonile noma kulogula kakhulu. Kushintshana kanjalo nje akukho okuningi. Manje awuboni ukuthi lokho kudala ukuthi ningayi kule nyanga kwenzeke izimo amandla yayo le nyanga ladala ukuthi mhlawumbe la madimoni angakuwena asebenze ningakwazi ukuya kuyo? Bayabona ekhaya. Into engisolayo mina ukuthi lento yalo baba lo muthi wakhe akawusebenzisa unamandla kakhulu. Ngoba bayabona ngesikhathi kumele ngabe nje kuyenzeka vele kungenzeki ukuthi kuyiwe khona kuvele kuphazamiseke. Manje ayikho futhi enye indlela yokuthi bengahamba kumele kuqale etshelwe futhi naye futhi uma ngicabanga mina khona la kathinta khona uma kumele kuziwe khona.
ngoba baqale betshele yena ukuthi bacela ukufika ngosuku oluthile. Manje awucabangi ukuthi lo baba mhlawumbe une-TV la abuka khona impilo yakho ukuthi wena wenzani noma uyakucontrola and stuff. Abe bengaze ngikucabange-ke lokho. Ngoba phela uma uthi wena umuntu othi manifuna ukuya kuye nibikele Ubike. mhlawumbe ube ney'nkinga. Kumele ubike ngoba hhayi akahlali-ke khona yena. Noma ngisahlala khona wayemuntu nje ohlezi ebhizi ehambe uyosebenza ebuye. Ngeke usho ukuthi ukhona usuku lonke namhlanje. Inzima kakhulu into. Manje ineminyaka emingaki yenzeka mhlawumbe 4, 5, 3 or ngaphezulu or ngaphansi? Ayi sesiside kakhulu isikhathi yenzeni. Sesiside kakhulu ngoba nje bagcine sebezama ukuthi mangilala-ke bangigade ngokuthi bangibophe ngamaketanga benzele ukuthi ngingavuki ngingakhoni ukuhamba. Bekufana nje kodwa bebethi noma bezongibheka befike bengibone njengomuntu ofile kanti kushuthi ngihamba ngokomoya. Ukubuya kwami vele lapho Muthi wena uhamba ngomoya, kushuthi wena ukhona la embhedeni la ulele. ngikhona la embhedeni Uboshiwe. ngilele nje ngiboshiwe njengomuntu ofile. Ukungibuka kwabo bangibuka njengomuntu ofile mina. Kodwa wena futhi uhambile. Kodwa angikho. Ngiyababona bayakhala bakhalela ukuthi ngathi ngifile kodwa angikhoni ukubaphendula futhi ngoba angikho ngokomoya khona umzimba. Eyi inzima kakhulu le nto le. Uboshiwe ngamaketanga ulele embhedeni. Kuyakudonsa spiritually. Yebo. Ihambe nawe. Kuhambe nami kuyongibhebha nje kuze kudele. Ngingazi ngisho ukuthi umuntu obenjani nalo bengilele kuye. So makubhebha spiritually ngala la emzimbeni physical kwenzakalani? Kuya-enjoyeka nakhona noma ubuya nawe uma ubuya usukomile ku-right noma ubuya still same thing umanzi? Kuba nje njengokuthi ngilele nomuntu engimaziyo ngibheje umuntu engimaziyo nje. Kube mnandi ngi-enjoye nje. Kodwa kuyikuthi angiliboni ikhanda lakho ukuthi uba. Kodwa nje i-touch. Kodwa nje ngiyamfila nje ngiyamuzwa nokungithinta kwakhe nje. Awuna-communication manje awukwenzeli? Hhayi asixoxe siyenza kuphela. Suzowajwayela nawe? Hhayi sixoxe. Inzima kakhulu le nto le. Manje uma ukubuka le phathi oyibonayo ingathi umuntu noma isilwane noma yini? Umuntu. Kusuke kuwumuntu nje. Manje mayizoza kuwe akwenzeki mhlawumbe ufile something ukuthi asikhona into ezokwenzeka kimi mhlawumbe ngoba phela bese khona ingozi ezokwenza noma khona into ngeke ihamba kahle ekhaya. Khona into oyizwayo umuzwa nje ukutshela ukuthi namhlanje khona into e-wrong izohamba kahle. Wena uzwani? Hhayi ngiyaqhanyelwa baba usuku lonke. Nje into oyifunayo yini? Ngizwa ngakho nje futhi ngiqale ngibe manzi nje isaqala nje kuyiveza le nto ukuthi ngathi khona into engizoyithola. Qale nje ngibe manzi nje ngithi ngishona ngapha ngibe ngisabathe ngiyayisula lutho kusho khona ukuthi hhayi ngizogcina ngitholile. Manje-ke wabuyela kulo baba kwenzakalani noma azange ubuyele kulo baba lo usithole? Kube neholide elikhulu nje libe khona. Kwafika nje wonke umndeni wabuya nje sagcwala baba baningi abantu ekhaya. Hhayi sagcwala imoto-ke nje saphikelela khona. Uma ukhumbula ekuqaleni besithi manje siyakhona kube nento ezophazamisa. Kodwa nje ngalelo langa azange kuze kuphazamise lutho. Bafika nje omalume, osisi, omamncane sangena emotweni kwahanjiwa kwathiwa kuyiwa khona. Bemfuna la phela befuna ukuthi ngiphile. Sithe masifika khona hhayi simfice umama wakhona kuxoxe naye bingelelwe asifake endlini. Sithe sekuhleziwe phansi-ke endlini sebechaza komalume uDaba ukuthi kahle kahle into esilethe la besize kubaba. Yaqala lapho-ke indaba wachaza kumama wathi umama umakoti wakhe ubaba lo bengilapha. Uyazana vele? Siyazana naye ubengiphatha nje njengey'ngane zakhe. Uma ey'thengela iy'ngane zakhe into zokugqoka nami ngithengele. Wachaza kwasho ukuthi cha ubaba akasekho emhlabeni udlulile emavikini amabili adlule. Kwamangala-ke wonke umuntu ukuthi manje kuzokwenziwa kanjani ukuze ngigcine ngisindile. Ngoba lezi nyanga lezi ade niyakuzo bezisona ngeke zikwazi ukunisiza lo muntu ozonisiza. Yilo muntu owenzayo kumele angisize. Akasekho-ke manje? Akasekho-ke manje. Sengisele nenkinga mina. So my sister, uma ufika la senenzile yonke lento lena umndeni niyathola ukuthi ubaba ushonile. Uma uyanichazela ukuthi ubaba ushonile
yini le yenzekile kuwe mhlawumbe usangena egethini noma somele uphume kwenzakaleni yini nje wenziwile ukungena kulo muzi Kuthe mase kumele kusukunywe likhanjwe. Waqala umzimba wami washintsha. Kwangathi kunezandla ezingithintayo ezingibambabambayo. Ngithe ngizwa nganginwayeka eqeye ngiyizwa ibamanzi. Ngabe ngisaqala emaceleni angiboni lutho. Ngibona laba abasekhaya nje ngihamba nabo. ababoni lutho la Ababoni lutho nabo kuyahanjwa nje endleleni kuyaxoxa kumnandi. Ngaphela sekutholakala ukuthi ubaba ushonile bazoyizama-ke indlela umama uzozama indlela yokuthi ngigcine ngilaphekile ngoba abanye bafike nje bengasekho ubaba bona bahamba nqunu nje emgaqweni bayihambela nqunu abamantombazane. Nabafana kuthiwa bakhona-ke abanye kade eganga ngabo nabo nje bayihambela ngamadoda abo nje emgaqweni. so esakhe isimo singcono Esami ukhomba ukuthi singcono ngoba ngisakwazi nokuthi ngigqoke emzimbeni. Sakwazi nokukhuluma into ey'philayo. so awucabanga ukuthi wena ngoba uzwa ngathi kuyakuthi shubo kuwelkhama la kusuka khona izinto sakhona lokwelwane lokho Ngokwami mina ngibonile ukuthi okay kusho ukuthi kukhomba ukuthi njengoba ngifika la egcekeni iyavuka lento kade yenza kumina. ngisho angasekho Ngisho engasekho kusho ukuthi nje uma ngiqhamuka mina la ekhaya kuzoba nento nje ezobhebha mina nje izingidene. umkhovu wocansi Kusho ukuthi into zakhe. manje wenze njani-ke okay ngiyakuzwa ukuthi kwaba kanjalo uma uthena uzozama indlela ukuthi insizakale yabo so wena impilo yakho normally nje sazoqhubeka lapho impilo yakho normally kwenzakalani uboyfriend uthini uya-enjoy ukuhlala naye and stuff Kwayena ngigcina ngingasamuzwa. yena kodwa uyakuzwa uma ubuka endaweni noma Yena uyakhombisa ukujabula uma ngenaye. Sibhebhane nje kube kuhle kube mnandi. Kodwa nje mina angineliseki. khona siphume ucinga leli philo Angineliseki. Angazi noma ngivele ngilizwe lilincane noma kuba njani. Noma kwenza sengijwayele nje vele ukuthi angidliwe umuntu oyedwa. Angineliseki. yho Kodwa futhi angikaze ngikuveze lokho kuyena ukuthi angineliseki. yena sona isikhathi sithi waqala ukuthandana naye before uye khona noma uthanda sobuya khona enyangeni Sathandana ngagula nje ngize ngenyangeni sasithandana naye. uma ubuye itshe sisilwane lesi yatuna Sesiphumile. kanti akazi ukuthi kuya nesinye esikhulu Nasekhaya futhi bebengakaze bemtshela ukuthi nalezi inkinga engizenzayo zokuvuka ebusuku ngihambe mina. Bakaze bembikele. akuyalaleka kodwa ebusuku bese-ke uhevile imini waheva wanela for namhlanje ebusuku uyalaleka kahle Kuya ngokuthi leli ligcina ukungibhebha belingakanani. Ngeke ngibe nenkinga nje ukuthi ngibhebhe umuntu oyedwa. Leyo nto leyo angisayijwayele. Kwayena umuntu wami nje usebuye benokungibhora. Futhi isikhathi esiningi nje njengoba nalaba bokuhamba bengasekho sekuyabhora ngoba yibona abantu benginokuphephela kubona kakhulu. Ebengazi ukuthi abahluphi ngalutho abafuni lutho. Ngiza nenquza yami nje kuphela. umuntu afika yidle nje Ayidlele ayihambele ngisale ngijabule. manje uma wenza umuntu afuna usamuke Akube kusavuma-ke uma sekumele umuntu usiphinde naye. Ngathi nje ngingashaya loyo ngidlule ngishaye ngidlule. Uma sesiphinda akube kusavuma ngempela. Ngivele ngikunyanye nje ngonyanye. ingakho sonomnyanya ukuthi boyfriend ana connection kahle Ngiyacabanga ukuthi naye kuhamba khona lapho. Ukudliwa ipipa elilodwa kahle kahle ngaze ngisahambisani nakho. so Isiyanqaba nje lento. labantu laba wena uthi ulala nabo ne ibe kanjani into uma ucabanga nje seyasibala i-body count sobabhebhisile abantu uma ucabanga mangaki since wabuya lesidimoni yakuvuka Ababaleki. Ababaleki ngoba lento le ifuna nje usuku nosuku. Makwenzekile 4-5. 5-6 nje lapho phepha. abantu abahlukene ngama-round lawo Abantu abahlukene. Angithi no size abalingani. Kuyenzeka uthola ukuthi ngizothi ngitshela ukuthi ngiyagcina-ke ngalokho ngivele nje ngithola usize omncane. Into engeke izifikela ngifuna khona. manje akwenzeki uthola abanestamina njengami kanje abashayayo ngempela uyahleka abanestamina nje abashayayo ngempela sisume ashayile uyazi usayi lo muntu lo uyenzile ngithole yena kuphela namhlanje nge-right Ebe yedwa nje osukwini.
ayakazi waqondana. Ngabe magic. Hhayi ngabe impela i-magic. Manje awunandaba ukuthi isigora umuntu mncane emnganani. Ngithanda abayigoranyana. Ngibone ngibezwa kangcono. So ngiyakuzwa mase uthi wena ushaya umuntu udlule kuyo. So i-background yabantu obashayisana iphepha nabo udlule ikanjani? Izinto engingayinaki zodwa-ke lezo. Awuboni ukuthi mhlawumbe lesilwane lesimulele nabantu sithatha amandla yabo noma impumelelo yabo like ngoba ngekho umuntu wavele ufuna ukuhlabisa umuntu udlule. Ngingazi phela noma kuyayiqondanela yini. Abanye ngiye ngibabone nje impilo yabo iphela. Uthola ukuthi umuntu ubesebenza ngibona ngasasebenzi. Hawu kanjani manje? Omunye ngibone seyisibotho nje into ongayazi. Engathi sengingaphika ngisho ukuthi ngake ngabhebhisa lowo muntu. Awusamfuni. Angisamfuni, angisafuni lutho ngayo. Usephuphile. Manje uyaya lapha mhlawumbe wethendo sokugeza ezamanzi aphinki uzama. Hawu ngiyageza ngilokho phela. Ukuthi bakufuni. Hayi ukuthi bengifuna ngisuke ngiyigeza mina. Mina kahle kahle mina osuke efuna bona. Imina obasukelayo bafana. Isikhathi esiningi. Manje Yabo lo ozongisukela ngiqonda azongitshela cha uyangithanda yena ngingamfuni. Manje awunalo mhlawumbe ukuthi okay angibaziwe abafana ngisebenzisa ama-toys. Hayi ngeke ngilunge ema-toys-ini. Bese ngenzela ukuthi ulimit indaba ukuthi uhlukumeze abantu mhlawumbe uhambe la ube nje uthenga ama-toys. Phela ama-toys achieve mhlawumbe 500 nje uthenga nje ipack noma nge-1000. Uhlukana nje ngokuthi Moses unenkinga uthathe i-vibration ushaya ikukuni. Ayi bengazi ngicabanga le. Ngifuna inyama enyameni mina. Yakujabulisa nje ngiyabona ukuthi umuntu inyama unalento le. Hayi ngifuna inyama enyameni mina futhi ngeke. So namhlanje Mrs. ufuna senze njani? Sikutholela umuntu ozokusiza awunandaba ukuthi umphefumulo uzohamba ke manje. Umphefumulo wami. Angeke ngize ngikwazi ukuthi. Kodwa futhi uyafuna ukusizakala. Kodwa ngiyafuna ukusizakala futhi ngingajabula uma ngasizakala. Ngiyayibuka nje imphefumulo yabantu esengidicilele phansi noma nami bengingaqondile kodwa nje ukusizakala ngiyafuna. Ngoba sohlala nathi mhlawumbe uma 6 hours namhlanje. Kunjani nje? Awusho mhlawumbe yeswelethi noma ubambe mina umgoquzi noma oyedwa esenze sisebenza lapho. Hayi bengingakavuki lutho kwamanje. Uyiphathe kahle. Kusayiphethe kahle. Kodwa nje benginakho ukwabuka ama-video ala kwi-Vumani film. Ngisho nje ngithi hey la bhuti loya. Bangathola yena manje ngiyamsabela. Khonto ngamenza yona. Ngiyamsabela. Mangibuka impilo zabanye abantu. Khona abantu impilo zabo engiyimoshile. Manje angifuni ke yakhe imoshe. Manje namhlanje ngoba engekho le. Ngoba uyakhona ukuthi asize abantu. Ngoba engekho la namhlanje sizwa kanjani ukuphatha kabi kwakhona ukuthi akekho. Mhlawumbe kube ngimfice khona naye khona bekuzokwenzeka. So ngoba uthi wena ufuna inyama enyameni. Ayikuthusi indaba ezifa zibe khona mhlawumbe ama-STIs and stuff. Inhlanhla nangebhadi clinic ngiyayivakashela bengakabi nalutho. Bengakabi nalutho ngasikho isifo benginaso ngoba hayi cha shame condom ayishayisani nayo. Shayisani ne-condom inyama enyameni baba. The reason ngingayifuni i-condom ukuthi ngesikhathi umfana engichamela la ngaphakathi kuba nento engathi iyaphuma kushaya umoya. Kanti yabo masizolala mhlawumbe uthola umfana akachami lo ngizwa kufutha nje isinye engathi sizophuma. Kumele ukuthi aze achame kuqala achamele ngaphakathi kumina kuyikhani ngikhululeke. Futhi mase echamile-ke nje ngathi ngingamsusa nje suke nasemehlweni nami aphele nje eduze kwami. Lento le mina ngendlela engibona ngayo my sister ngisho ukuthi mhlawumbe namandla okubona stuff yabo. Kodwa ngathi kunesilwane esiphila ngasperms zabantu besilisa. Ayiboni nje ngendlela ngisho. Ngoba vele isilwane into engaphakathi kumina ngeke ngize ngophike nalokho kusho. Ngenzeke kube kukanjalo. Ngoba uthi wena molale nomuntu uzwathi khonto ngathi kushaya umoya. Mechamele phakathi kumina kushaya umoya nje ngiyakhululeka. Asekho le pain ade uyizwa le ukuthi ngibambe. Ngiyaphola nje ngishaya umoya. Futhi ngiba happy ke emva kwalapho. Yo, yasabisa le ndaba. Wena usho ukudlala ke yazi. O-driver bama-Uber nje sengibaqedile. Abaningi nje impela nje sebebuya khona la kumina
abanye nje futhi abasasebenzi nje ukusebenza. Ubalanda nani noma bayatshelana? Kuyayiqondanela khona. Abatshenani abazani. Yo. Kwesinye isikhathi nje omunye mangilale nathi uthi sibhukhile sibhebhane masiqeda nje case isichamile seku-right sobabili. Yokuthi uma ngithi ngiyabuka hawu igazi phela leli. Futhi lo mfana uchama igazi. Ngimbuza ukuthi hayi bo ubonani? Yini le? Athi nama-sperms nje lawa. Phela ngichamile nje ubumnandi bebhebhane. Ujabule. Ukubona mina kuphela ukuthi igazi leni. Yena akaboni. Akubuhlungu ndawo kuwe nakuye. Hayi akubuhlungu ndawo. Kubuhlungu nje lokuthi belingena liphuma. Inzima kakhulu indaba le. So lento yenze umuntu oyi-one manje abantu abaningi vele machama uqeda ukuthi uyabuka uphuma igazi. Akayedwa khona nomunye nje odrive itekisi. Ngake ngalala naye sabhukha. Kwaze kwaba kawu-2-ke yena. Okokuqala sasibhukhile. Ngabona ukuthi hawu igazi. Ngiqale ngiyicinge mina mangiyisula ngibona ukuthi hayi alikho kimi igazi. Ngimbuze yena ukuthi hawu yini le echamile ethi ama-sperms nje. Kwaphinda futhi silale endlini yakhe. Kwangcola amashidi nakhona ababovu. Ngaqale ngayi-check-a mina ngabona ukuthi hayi anginankinga mina futhi inkinga ikuyena. So indaba enzima kakhulu. So lento le shuthi isilwane esiphila ngegazi labantu nama-sperms esingaphakathi kuwo. Kodwa silidla igazi akasiwadli ama-sperms wakho. Ngibona ngathi into kanjalo. Iyathusa lento le. Iyathusa ngempela. Ngibona kanjalo mina. Ngoba uthi wena usukuzame konke empilweni yabo. Zama ukuya enyangeni, wazama ukuya abathandayo. Lento ayiphumi kodwa futhi still ifuna lento, ifuna inkonzo yona. Hayi wave ijabula ke shema isithola inkonzo. Ngeke ngibone na kumina nje nami ngiba happy. Uphodla lo wona nje manje. Hayi into zakhona lezo. Into zakhona. Mhlawumbe ngizothi mangiphuma nje la ngibe ngilithola kwazi ba. Ngoba usho wena ukuthi ubaqedile o-driver bama-Uber no-driver bamatekisi. Bakubulala ngesende nje lapho. So ayikaze nje wena washo ukuthi okay likamngani wami ngiyalifuna namhlanje noma lo kamakhelwane especially abantu abaziyo badwayele ba-double cross khona kwenzeki. Ukhona engangimazi ukuthi hayi vele isithithi sikamngani wami lesi. Mangasibizele khona nje singavuma. Niphuzile noma nisobha? Hayi sasiphuzile-ke lapha yana. Futhi sasibuthenga sona utshwala. Sibiza-ke vele umngani wami akekho ngiyazi ukuthi udlo akamthanda kakhulu. Ngimbiza lo ngathi shone ngapha eceleni. Afike sayidobhela u-1 sayibuyela. Emva kwalapho-ke futhi ayiphindanga ngiyakhulumisana. Kodwa bona nomngani bayaqhubeka. Hawu mina nomngani wami si-right. Yena indoda. Isazwana nomuntu wakho. Bayazwana kodwa banokuxabana njalo. Bayafana nje nabantu abangasathandani. Kade ngagcina nokubezwa nje ukuthi kade beyoheva bobabili. Lento iyamosha ne? Ya ilento ephila kumina. Mangibuka mina. Inamandla. Hayi lamandla siwaqeda ke namhlanje. Siwaqeda ngoba phela ayinzima. Ngiyayisabela impilo zabantu abasha. Kunababukeli la abahleli abakhona maybe nawe une-situation enjengeyakho. Since kunama-situation maybe related kanje uzizwa like ama-sign akanjani uma sangena lento. Umuntu bethi ukhuluma nami bengivele nje ngimbone nesidina. Angicike nje anginyanyisi. Kwesinye isikhathi uthola ukuthi sihleli sibaningi futhi nje kuyaxoxwa ngivele ngibe nenhliziyo encane nje ngibone ngizomsukela la ukuthi sekumele silwe mina naye. Ngathi ngahlezi ngingedwa noma ngingangedwa la sihleli khona kuthuleke ngingababikho okhulumayo. So kwakuyi-step sokuqala leso kwenzeka kuwo. Dladla leyo ukuthi-ke ekhaya basheshe bayiphakamela-ke bayibone ukuthi hayi khona into engahambi kahle la. Nakho-ke bethi bayokufuna-ke sengifike ngiyahlala enyangeni. Kanti inyanga izokukhandela. Kanti iyona futhi ezophinda ingiqedele impilo yami. Ingenzela ubupharabayo.
inzima. So sho ukuthi omunye umuntu mhlawumbe obhekane nenkinga le angasizakala ngokuthi ayi-attende fast. Eyi, kungamsiza lokho ngoba nami njengoba ngila ngikhona nje angithandi futhi nje sengikhathele. Asisi-ke my sister senze kanje, aseke isende eceleni sisuggest ukuthi okay uthenga ama-toys manje yabo, uyisiza wena sibone ukuthi silwane sizozizwa kanjani. Hayi cha bhuti, ngiyala-ke kuma-toys. Ngeke ngize ngilunge. Ngabe udlala ngemali yakho, ngingawathenga ngiwabeke lapha endlini. Ngeke ngikwenze lutho ama-toys. Ushiya phansi lo. Funa inyama enyameni. Sesiside kakhulu lesikhathi, inyama nje enyameni manje. Ngeke ngilunge ngempela kwi-toys. Ungayimoshi imali yakho. Ngiyabonga nje ukungicabangela. Uma sisey'ndaweni zobumnandi noma ngithi nje endaweni la kuphuzelwa khona utshwala. Uma ngibona umuntu nje angathi umuntu, uma ngibona umfana nje ephuma e-toilet because nama-toilet abaseduze, ile nto ivele ingiphushe ngokukhulu ukusheshisa nje ngilandele manje. Ngibe ngisabathe ngiyaziba ngishona le ngibheka le ngibheka le noma ngithi ngiyacosha ngiyaphuza vele kungaphuzeki ithi into ngilandele manje. Kuba ngathi ama-voice. Kuba kusuke kunomuntu nje osuke ekhuluma la ethi sukuma manje. Nhlanhla leyo-ke noma sengiyilalelile-ke ngaphuma asize sabanjwa. Siyayenza nje into yethu singabanjwa. So mona lento kuba ngathi invisible, wenza into ungabanjwa. Kodwa uma akaze ngaze ngabanjwa. Akaze ngaze ngabanjwa. Phela unembe ezodla mina. Yo, hayi ingozi kakhulu lento. Enye into futhi engiphatha kabuhlungu ukuthi uthola ukuthi siyayihambela etown naye u-boyfriend wami, ngiyimosho ngegama. Thothi siyayihambela, ngiyambona lo esengike ngambhebhisa, ngiyambona naye uyangibona. Uthola ukuthi uzovela angisimayilele. Manje ngivele ngabe ngisazi nokuthi ngenze njani. Ngithola ukuthi naye uyabona ukuthi hayibo labantu bayabukana, babukana ngendlela yokuthi bayazana. Nami vele ngabe ngisazi ukuthi ngenze njani. Ngifuna ukuthi ngizame ukuqeda zonke lezo zinto lezo, ngiphile impilo eqondile. Manje labantu laba abanye osulale nawo babhebhisa amagama yabazi noma sibahlala noma nje wena ushaya into ewala. Ngiyabazi abanye. Abanye uthola ukuthi sihlanganile nje lapho ngaleso sikhathi futhi ngesiphinde sibonane. Inzima kakhulu into yakho my sister. So uma ucabanga abantu bangayigcwala ibhasi noma ibhasi incane. Hayi, bona baningi bayela kuyona ibhasi. Mhlawumbe ingagcwala ibhasi kodwa nje baningi. Sengikhathele, nginaye umuntu ongithandayo onginakekelayo ngayo yonke indlela, ngishodi ngalutho. Phela inkinga ikumina, yile nto nje ukuthi kumele ngibhebheke nje, kumele ngibhebheke. Ubhejwe emathuneni, ubhejwe ephusheni, yonke indawo ngiyabhokhelwa ngey'ndlela zabantu engingabazi engiqala ngisho ukubabona. O-driver bangithatha bengisedrobheni mina ngibuye ngithole khona la kubona. Manje akekho mhlambe wakwanoma umbhebhisa nje usakufuna maybe ngolunye usuku mhlambe agcine sekufuna ukukulimaza bophela amanqina enyathi ukuthi uzokulimaza uzokubulala. Hayi cha, bekungakenzeki. Uyayethi kuphela nje umuntu mesethi ufuna siphinde ngimtshela ukuthi ye baba phuma kini. Ngiyithola mina into engangifuna, safuna lutho nawe. Kodwa shuthi zakuvela nje phela abantu besiningi besifazane bayalimala ngaphandle, bayafa, bayathunjwa, wenziwa yonke into ngenxa yokuchitha naye ukufuna yabo. Futhi umuntu uyakufuna maybe uney'nkinga zakhe, wena awusekho lapho athathe umuntu wesifazane amthumbe umbulale stuff. Mara wena into iyakuprotect. Shuthi lento yakho isebenza, iyakusebenzisa iyaphinde ikuvikele. Iphinde ingivikele nami nje ngibone. Thola ukuthi omunye impela nje usephakamelwa nawumoya ungifuna la. Mase ngithe cha nje, ngithe cha. Ezegcina ehlisa umoya asuke eyihambela. Manje akwenzeki ukuthi uhamba nalona umtholelo kufika omunye like bagcina sebandawonye mhlawumbe abantu abawu-5 noma endaweni eyodwa owabashayisa bonke lapho. Thothi siyaphuza la endlini. Bese isethaveni noma ethaveni siyaphuza. Khona lo khona bayi-5 noma bayi-6. Kuyenzeka. Bangezi kuwo. Hayi abezi kimi. Phela imina engigadayo ukuthi okay nange lo wangibhebha kamnandi. Mangimbone ephume ethi ngiyaphuma ngimlandela. Siyoxoxa nakhona ngoba ngiyazi ukuthi masithi siyaphinda ngeke savuma. Usuke unenhlanhla uma siphindile. Shuthi usuke unginembe kamnandi. Manje-ke wena uma uthi wena
uyalala nje nanoma ubani awushadile akashadanga umncane umdala isikole isilenda awunankinga. Uye wenze njani ngalabo abashadile? Siyalala nje futhi nabo kube mnandi nje. Sebeze babathathu ngilala nabo. Sibhebha ngempela nje kube mnandi futhi. Ngingakhombisi ukuthi khona oshadile khona ongashadile. Ungonakali lutho. Mina ngonakalelwa yilutho kodwa phela lo shadile sebeze babathathu. Behlukana. Iyaphela imishado yabantu. Omunye ubaba nje wamkhize lapha eduze kwakhona ekhaya. Wahlukana nomkakhe. Ngenxa yami. Manje makakubona akasho ukuthi nayi ingane yamhlonisa umfazi wami noma uyasaba ukuza wena. Ngicabanga usaba ngisho ukusondela nje ekhaya. Ngoba kwayena wayisola ngokulala nami ngibe ngiyingane yakhona la eduze kwamakhelwane. Wayithandaza Kwaze kwahamba umkakhe ngenxa yokuthi ulale nami. wayithandaza leyo ndaba kodwa. Uyithandazela? Wena ukuthi since uphile izimizi thandaza ukuthi ingane zikhule kahle umazange uthandaza. Ngiyeke-ke nje ngomthandazo. Ngiyeke nje ngomthandazo. Umthandazo wahlula abafundisi. Kanjani manje? Ngahamba mina ngaya ey'nkonzweni phela ngizama impilo nami. Umfundisi wakhona afike nje wathi yena ngidinga umthandazo nje wami ngedwa. Ngivume-ke nami ukuthi okay umfundisi uthi uzongithandazela makuphela inkonzo ngidinga umthandazo wami ngedwa. Nakhona futhi angicabangi ukuthi ngike ngadlula esimeni esikanjani njengoba sengivuma futhi ukuthi ngiyothandazelwa ngedwa. Sihambe iphuma inkonzo sihambe siye endlini la umfundisi abeka khona amabhayibheli akhe nayo yonke into ney'khali zakhe. Ebeke phansi-ke sisusa ibhayibheli kubeke eceleni sihlale la sibukane. Ebeke isitulo sibukane. Ngithandazele kuthe uma uphakathi nomthandazo hhayi umfundisi nangengithinta amabele. Ngithi ngiyamdusha umfundisi athi umoya oyingcwele uyakhuluma. Hawu. Inceke yonke. Uyakhuluma umoya oyingcwele. Hhayi ngike ngiwulalele lo moya oyingcwele. Hhayi bo nangu umfundisi ekhuphuka nami umfundisi ekhuphuka nami. Ngathi ngibona umfundisi usengigqokile sengibeke phezu kwetafula umfundisi usephezu kwami. Sikhuluma nje liphakathi impela nje. Likamfundisi-ke sengihlatshwa uyabhizi memeza umoya oyingcwele so-spirit obani. Uyamemeza phezu kwami. Nawe uyawuza umoya oyingcwele ungena. Umoya oyingcwele uyeza impela ngiyawuzwa nami ngiyayibona ngisinda ngiphila. Uyaphetha kanjani le ndaba? Awusaphuma lapho nomfundisi saba abantu nje abaphilayo-ke sengigezekile-ke nami sengizophila hhayi kudlule kanjalo ngihambe ngekhaya naye aqhubeke ahambe emndenini wakhe. Ngoba wena ukuthi wena umuntu malana nawe into zakhe zonakala. La umfundisi walala nayo noma abafundisi walala ayimoshakala impilo zakho. Ungabona-ke into eyenzeke ebandleni lakhe ngiyakutshela wena. Ibandla lakhe nje futhi amantombazane le genge encane uyithola nje isey'potini iyaphuza iyadakwa iyabhema yenza yonke into. Ayisemesabe manje uJehova. Hhayi sengenje indaba yesonto omama bakhona baxabana abanye bayafeba. Into ongayazi-ke nje. Kudliwa imali yomnikelo. Ngiyabona nami ukuthi phela abakhokheli hhayi imali yomnikelo bayibanga iyadliwa. Namhla ikaMamkhize kaMasibanibani bonke bayayifuna iyabangwa manje. Kahle kahle nje mina sengifana nomuntu owumdliwa nje ngoba khona umngane wami nje obekade eboshiwe wangiyalela ukuthi angihambe ngithathe imali phansi kombhede endlini yakhe la behlala khona. Ngalithatha-ke imali lapho ngigqoka ingubo yami nje mfishane engaka. Ngiveza amathanga ami nje amhlophe qwa afresh. Sekusenjalo-ke ngigibela ngihamba ngiyalifica iphoyisa. Hhayi lingibuka iphoyisa ngeza. Ngilibona ukuthi hayi cha nalo liyaheheka-ke la kumina. Vele le ngubo igqoke. Vele le ngubo ngiyigqoke ngey'nhloso ey'thini. Hhayi ngilibuke nangampela futhi likhombise nje ukuthi hhayi cha ligcwele-ke ngami. Ngilitshele ukuthi no ngingalenzela noma yini mina. Ngicela ukuthi lingikhiphele umngane wami phakathi. Hhayi ulibone nalo ukuthi hhayi alinawo amandla okunqaba liyayibuka lento elizoyiyela. Ngampela lavuma. Iphethe le mali. Ngiyiphethe vele ila esikhwameni. Okwalo nje ukuthi lithola indawo nje lishaya into ephuthumayo. La ngithatha la sesingene ngaphakathi simbone. Hhayi singene-ke sigoduze lingifake la kungenamuntu khona.
kube yimsoba kuthiwa hhayi-ke isibhebhane Kukhonani la phakathi? khona imibhede yakhona le iwugqinsi engathi kuyitulo kodwa hhayi isibhebhane-ke isibhebhane phekwa lapho-ke bese lingitshela ukuthi lifuna 10,000. Hlatla leyo-ke ngiphethe ngikhiphe ngilinikeze lingitshela ukuthi ntambama umngani wami uzobe esephumile. Ngalezo khathi kwakusemini ko-1 kuya ko-2. Hhayi ngiphume-ke sivumelane ukuthi hayi ntambama liyamkhipha. Ngiphume ngimlinde ngaphandle kushaya u-5 nangampela umngani wami aphume. Kuthe uma ngidlula nje iviki elesibili aliphilanga kwathiwa selidutshuliwe leli phoyisa lena ngenxa yokuthi ozakwabo bebeyivikela ukuthi lingabakhiphi ukuthi lo ngoba uzosuka acule kusho ukuthi kwakuyiphoyisa abangalithembi noma kwakunjani angazi balidubula-ke nokuthi-ke vele-ke umuntu uma eselale nami akalungelwa lutho nalokho futhi kungenzeka ukuthi wayenziwa yikhona. Manje umngani wakho usengaphandle manje? Ungaphandle umngani wami uphila impilo e-right. Usizwa yilo le demon lakho leli? Yena sesho khona futhi ilona elimkhiphile lapha? Ilona elimkhiphile ngoba kube uphoyisa lo akangibukanga wangibuka ngamehla amahle wangibuka ngi-right ngabe mhlawumbe asizange silale mhlawumbe imali ngabe wayinqaba. Hayi ngiyakuzwa my sister. Benginokuthi bangikubona udrayiva isithuthuthu mhlawumbe u-Uber kanjena ngivele ngi-ode kuwena ngifune wena ukuthi ungilethele ukudla endlini uzothi uma ufika nakho ukudla sixoxa nje kahle ngithi usukuphethe ngesandla bese ngithi hhayi awungene endlini sithi ukuxoxa kancane noma 2 minutes nje ngikubambezela sihlabane ayikho imali engizokukhokhela ngayo just sesilalile nje seyinto nje vele esengijwayele futhi naye uzobona ukuthi kumele akhiphe ephaketheni lakhe akhokhe ayikhokhele yena ngoba nami sengicoshisile because labantu laba abashaya u-Uber Eats especially o-60 kujwa kuba abantu bangaphandle noma vele ufuna bona vele anginankinga zonke ziyaphakathi zonke insipho iyawasha zonke insipho iyawasha manje ayikho malivuka nje ayikho into egeza ngayo mhlawumbe dathi nje noma nje uvele move ekuseni iba right. Hayi ngishaya amanzi abandayo nje geze nge-sunlight nganyama kayipheli phela amazinga indoda khona omunye umfana nje ebenginokuthi mangifuna ukushutha e-workshop njengalaba abashutha uma uza bese beyakushutha bekukhona bese ngimjwayele engazi ukuthi mangifuna ukuyoshutha ngiyoshutha khona. Ngelinye ilanga sixoxa naye sizwane ukuthi uzongishuthela endlini uzongishutha endlini afike angishuthe kushuthi yena-ke umfana kabe laheheke-ke hhayi-ke angibhebhe qede lapho iy'thombe zami anganginikezi kuze kube imanje ngisamfuna iy'thombe zami akasatholakali. Manje angazi noma yingoba walala nami njengoba engasatholakali wonke umuntu engimbuzayo uthi akamazi ukuthi washonaphi. Mhlawumbe wafa nje okungenzeka nami angazi ngoba abaningi impela iy'mpilo zabo ziyashintsha uma sebelale nami. Manje uyacabanga izithombe zaziwele mhlawumbe zalezi wrong wathiwa so trend. Engakho nje namanje ngithi ngisamfuna ngifuna zona ukuthi igcine zingakimi bese ziyaphuma ngakuyena. Mhlawumbe wayewashisa nje zala kodwa kuningi asikuyeke lokho. Isizathu esenza ukuthi ngizilana-ke namhlanje bengifuna ukuzocela ukuthi sengicela ningitshelele u-boyfriend wami ukuthi hhayi ngoba ngingamthandi ngiyamthanda njengoba engikhuza nje ngingakhuzeki kungenxa yesimo sokuthi indlela mina naye sibhebhana ngayo ayikungelisi. Mina ngifuna umuntu ozongibhebha nje angazi ukuthi kube njani kodwa nje angigibele nje kube ngathi uyangihlupha. Ungabi namkhawulo. Ya. Ukubhebhiswa wembongo. Kube ngathi uyangihlupha nje. Yena ekuzwela. Kanjena uyangizwela ngiyambona ukuthi akafuni ukungiqeda. Kanti manje bazongiqeda ngapha esayidini. Awucabanga ukuthi mhlawumbe lesilwane sesidle kakhulu into yakhe sazakhathala ngayo samfuni. Asisamfuni yena. Yo. Wena-ke beside ukuthi sikhulume naye ngalokho wena usamthanda kodwa. Mina ngiyamthanda.
So ufuna ukuthi nilungise indaba ukuthi akubhebhe more noma nihambe inyanga nilungise le ndaba. Ngicela ukuthi sihambe naye le ndlela engihambayo ukuthi ngize ngigcine ngibe umuntu o-right. Ma kwenzeka my sister nesikhulume naye ne ethena akuyena umuntu o-willing ukuthi ahambe nawe le ndlela le, uyamthatha uyayenza njani? Uyamshiya uyilungisele inkinga ubuyele kuyena noma umyeka unomphela? Inze ukuthi naye makabona noma simtshela isitori esiphelele ngoba phela wena ngenzeka ukuthi ucabanga ukuthi masezwa zonke izindaba kuzomthusa kuthi sonke isikhathi unawe empilweni and wena ubhizi unelwane zakho angazazi umfihlela ngazo actually because bekwazi isilwane saphuma ngithi sesikhona futhi manje awusamtsheli suhamba udliwa abanye abantu uyakukhuza niyabambana niyaxabana. So uzozizwa kanjani uma kwenza isimo esikanjalo ukuthi akafuni ukuhamba nawe le ndlela le? Ngeke ngize ngimsole mayengavumi ukuthi ahambe nami. Ngeke ngize ngimsole, ngizoqhubeka umndeni wami ngeke uzongilahle, ngizoqhubeka ngizame ukuthi ngibe right. Makwenzeka futhi ukuthi siyafika kwisiphetho ngiba right, ngiyobuyela futhi kuyena ngimtshela ukuthi hayi sengi-right, le nto enganginayo isekho. Ngeke ngisaphinde ngibhejwe abanye abafana khona. Ngiyakuzwa yena umfundi, yazini ngizokusiza la kunaleli jaha lale kaNgwane eSwatini lisebenzisa lo muthi wezizwe lo sebenza national yayishaya into yalo ne. So since wena ulimale la elokuzaneni eSouth Africa lona liphesheya eSwatini ngithi lishaya umuthi national, so lizokusida lijaha yabo. Lizokusiza likhiphe yonke lento onayo kodwa ngeke kube indlela elula, ngeke kube indlela elula and kuzokuphoqa ukuthi wena uhambe eSwazini. So kuzomele ulungise passport nomuntu ozohamba nawo ngeke ukwazi ukuhamba wedwa. I'm sure sane-trauma indaba zenyanga and-stuff. Hayi imali ngeke lisho nalo ukuthi lizolala nami. Ma kwenzeka-ke wena usulapha usuyabona ukuthi lento ifuna yena-ke manje uzoyimisa kanjani? Nanso-ke phela inkinga. So ubani ekhaya omthembayo ukuthi okay since uzohamba lolu hambo lolu uzohamba nawe ekusiza ukuthi noma kuthiwa uyaphuma esandleni uzokwazi ukumlalela noma futhi ongeke abe nozwelo ukuthi makwenza into ezibuhlungu akwazi ukusiza. Ngiyaphoqa ukuthi abe yedwa. Phela kuzoba semandleni lo thina ukuthi uzokwazi ukuprovide kuye. Thina sisiza mahhala ne. Usiza wena nomuntu we-one. Seningam-add nemali ye-family nomunye. Ngoba namhlanje sizonithatha wena nomuntu lo mshoyo umgaranta uzohamba nayo ngoba sisi wakho ubhuti wakho baba wakho umbani. Oneshoyo sihambe sinisa ama-passport, manje ama-passport siyaqala uhamba. Ngizothatha usisi omdala nomalume omncane. Asifuni into ozokhala. Hayi ngiyabathemba. Uyathemba? South Africa. Ngiyabathemba bona abantu abangikhathalele kakhulu laba. Kodwa-ke ngizoku-advise mina ne since ngithe ngizokusiza ngaleli jaha laseSwatini. Leli jaha laseSwatini leli akusho ukuthi ngoba lizohamba nawe likhiphe le-spirit lesi nalento engaphakathi kuwena sekuqedile ngawo. Nawe kumele ufunde ukuyimela uthembe uNkulunkulu. Ngoba sikhona nje emhlabeni umveli inqangi. Noma kuthiwa ukhala kanjani into okhala ngayo kuqala ukuthandaza uNkulunkulu. Into eyenziwa shona zigebengu. So wena uzohamba ukhipha lesilwane lesi bese uyabuya ungayi ukuthandaza. Uhlale enkosini. Uhlale nje ezwini likaJehova kuzokusiza. Yabo. Ngiyezwakala. Ngoba uzothi wena usuyekile lokho ngoba inyanga igilile oqala ngithi. Lena uzorefer mina kuyo. Sizohamba nami hamba uzoba ngikhona nami. Ngifike ngithola ama-updates ngenze sure ukuthi every time uyakusiza. Ube right. Into engifuna kuwena ngifuna ukuthi ube umntwana futhi. Ubuyele uphinde ka-DP. Uqedile isikole mase uqedile i-university noma uqedile uhambe uyosebenza unakekele umndeni wakho. Emva kwayo ukuthi siwadlule kuye. uNkulunkulu kuphela umuntu ozokusiza. You understand? Ngoba lento le idemon. Uzokusiza na physical emzimbeni iphume lento ekhona mara spiritual into ozokusiza yini? Umthandazo. Qina sisiwami. Sizoqala lolu hambo lolu mase silungisa indaba zama-passport. Yabo. Ngihamba usu-ready ukuthi sizoqala senze yonke lento. Yebo ngi-ready. Uthembe inyanga sithi bazokugila South Africa. Ungabothemba. Bangigilile ngibonile. Bagilile.
Ngisho ungabothemba umuntu ongenayo i-reference noma unobufakazi siwasiza ubani ngani. Phuma enyangeni, ezinye izinto azidingi ngazidinga umkhuleko. Into ezokunqobela nje impilo yakho noma kuthiwa kunzima kanjani ukuthandaza. Enye into uma sisey'ndaweni zobumnandi noma ngithi nje ey'ndaweni la kuphuzelwa khona utshwala. Uma ngibona umuntu nje angathi umuntu uma ngibona umfana nje ephuma ethoyilethi cause namathoyilethi abaseduze. Ile nto ivele ingiphushe ngokukhulu ukusheshisa nje ngilandele manje. Ngibe ngisabathe ngiyaziba ngishona le ngibheka le ngibheka le noma ngithi ngiyacosha ngiyaphuza vele kungaphuzeki ithi into ngilandele manje. Kuba ngathi ama-voice. Kuba kusuke kunomuntu nje osuke ekhuluma la ethi sukuma manje. Nhlanhla leyo-ke noma sengiyilalelile-ke ngaphuma asize sabanjwa. Siyayenza nje into yethu singabanjwa. So mona lento kuba ngathi invisible wenza into ungabanjwa. Kodwa umoya akaze ngaze ngabanjwa. Akaze ngaze ngabanjwa. Phela unembe ezodla mina. Into eyenza ukuthi ngibhalele kwaVumani Film namhlanje ukuthi benginesifiso benginesicelo sokuthi bangazisela u-boyfriend wami ukuthi labafana hleze engikhuza ngabo abangibhebhayo akusikhona ukuthi ngoba ngiyathanda noma ngimhloniphi. Kepha isilwane engafakwa sona isikhathi kade ngiyolashwa. Usengincengile kakhulu ukuthi ucela ukuthi ngiyeke ukulalwa abafana bekhona. Ngiyazama ukumlalela kodwa lento mayisuke isifikile iyazenzakalela yona. Ngiyibona nami senginomfana sesibhebhane ukuthi kanjani kusuke kuqalephi nami angikhumbuli. Bengicela ukuthi ningisize ningitshenelele. Kwesinye isikhathi uzakhale ngisho ukukhala naye inyembezi ngibone ukuthi kubuhlungu enganeni yabantu lento engiyenzayo. Sukhathele. Isikhathele nayo nami futhi sengikhathele ukubuka inyembezi zayo. Ngiyacela ukuthi ngicela ningifonelele yena nibone ukuthi nikhuluma kanjani naye. Ekugcineni kwakho konke ngiyamthanda ngisafisa ukuba naye. Asalifuni elinye impilo. Cha ngisawafuna amanye sengi-right sengifuna ukuphila impilo eqondile. Ngiyakuzwa-ke my sister ne. So sizoyilungisa into le. Sizomfonela u-boyfriend simtshele ne ukuthi uplana ini uzizwa kanjani uxolise futhi nawe yabo. Ngakho kade ukwenza into engicabanela ungavele uqale ukuthi ungitshela ama-plans wakho. Uxolise kuqala uzithobe ube umuntu wesifazane. Nithi ninamaphupho nalo muntu. So umuntu onephupho nawe uyasithobisa. Indoda ayifuni into enomsindo. Indoda ayihlanjwe nomsindo khona. Understand? So ngoba wena uRona hade ukwenza kwakhe lana sizama ukukhomba amaphutha uzobana nephutha siyalungisa ne. Sizomfonela ke ne. Already. Ngiri. Manje awasabi nje ukuthi uzolasa ngoba umuntu orasayo. Ngiyasaba kodwa kusala iqiniso lizobe liphumile. Inamba yakashintshi wonto sinikeze yona ngithi. Yebo. Hayi sizomfonela ke. Hello. Ninjani baba? Siyaphila njani? Siyaphila. Ukhuluma noSigidi la weVumani Film. Oh yeah. Ngikufanele la ngihleli nomuntu wakho. Umuntu wambani lo? Umuntu wakho nje uMaZulu. Olapha. Ya sinaye lana ngokomsebenzi. Kwenziwani? Ya uthi sila kunestory afuna ukutshela sona abayalana nendlela eniphilisana ngayo nangendlela agula ngayo yabo. So nangu uzokhuluma ke nawe. Kulungile. Hello. Uyaphila we mama? Ngiyaphila njani baby? Sikhona. Yebo. Indaba ungifonela amafoni abantu manje. Cha bengibhalele khona la kwaVumani Film ngenxa yokuthi bengifuna ukuthi bengilungiselele udaba lwami nawe. Lento songikhuze kuyona kakhulu yokulala nabafana. Ngicela ukuthi bengifonelele wena bengikhulumele nawe ukuthi ngesikhathi kade ngibuya ngabuya sengi-right enyangeni ukuyolashwa. Kodwa kuthe makuhamba isikhathi ngisekhaya yaphinde yaqala phansi le nto yesilwane.
Ngakutshela nje wemama ukuthi asambe esontweni sisindisiwe nje ekhaya wazi wena. Ngiyakwazi lokho, kepha ngokuba ingane nami kuloya muzi engikhula kuwona ngathatha engalalela abantu abadala. Oh. Kodwa I-understand-a lokuthi ngokuhamba kwesikhathi uzophuma kubona abantu abadala uyoyiqalela yakho impilo nowakho umndeni. Yebo, lokho Ungakwazi ukulalela imithetho yami ukuthi kube kanjani pho. ngithanda ukuxolisa kulokho, kodwa njengamanje sengiyimisele ngokulungisa yonke into. Ngokuthi ufuna ukuyilungisa, iyolungiswa kanjani leyo webo? Yingakho-ke ngibhalele la kwaVumani, bathe bazoba nayo indlela yokuthi bangisize, kepha kumele beqale bekwazise wena. Hey, mama, manje le ndlela abakhuluma ngayo ifake iy'nyanga. Cha bo, ayizofaka inyanga. Kukanjani? Awuthi ukungichazela kancane ngikuzwe. Umuntu, ngicabanga ukuthi ubona bamazi kangcono, kodwa umuntu akasebenzisa imithi, uyakholwa. No. Yebo. Hayi mama, mina ngazi idaba lakho sengizolithini ngoba sewukaningi ngikubuza phela unganini wena, yabo? Yebo, ngiyazi ukuthi iphutha kumina. Hayi, mina ngisazi. Bengicela ukuthi ubaba avume ukuthi bangisiza bakwaVumani Film, angangilahli futhi abe nami ngaso sonke isikhathi. Sengikukhuze kangaki kodwa? Ngisumkhuze kaningi. Ngilindele ukuthi nakulokhu ngiphinde ngibe nawe mina. Kuyakujabulisa ukuthi ngikukhuze ne? Cha, hayi ukuthi kuyangijabulisa. Ukanjani? Ingani ukangilaleli? Ngiyakulalela, inkinga le nto uma isuke isifikile nami angikwazi ukuthi ngiyilawule. Engabe uhlezi nje iy'mpahla zangaphakathi ungayigqokile kwesinye isikhathi wenzela khona lokuthi uma kufika ukuthola u-ready. Ukuphika kusasizi, ngiyavuma impela kunjalo. Hayi mama, mina ngisathandathanda ukuyingena le ndaba yakho ngoba sengikhathele mina ukukukhuza into eyodwa. Yazi kungcono bathi mhlawumbe ngikukhuza kolokhu uqala ukudla. Mase ngihamba nje mina kuthiwa hawu umfazi walona, hawu uyibheka kanjani naloo nto mase uthi uyayibheka? Hhayi, yona ayihlali kahle neze. Manje uyabona ukuthi kunehlisa isithunzi lento yenzayo. Yebo, ngiyabona. Wemama qedani noVumani, hayi mina ngisayingeni. Kodwa Ngicela ngami ukulo ngikukhuza into eyodwa, angilaleli, awufuni ukungizwa, ngathi uzoshintsha lutho. Manje angazi yini lo ufuna ngiyenze manje. Sure bhuti omdala. Baba. Manje uthi uma isister uzohamba nalo lolu khala noma wena ulisebenza? Akukho la ngiyakhona nje. Hayi ngifuze manje kwakhona lapha ngitshelile. Ngithi umuntu usedlini ngisemsebenzini manje. Hayi, into kade siyifonile ukuthi ngikwazi uqhubeka nayo noma uqhubeke nayo. So uzoluhamba ukhalo noma ungekho noma ukhona uzolungisa ukuze lungise impilo yakhe. Hayi no, kini bafowethu bona nenza njani hayi mina nganele manje. No, kodwa phela kusho niyahlukana. Hayi mfowethu bakhona okhona nimbonela yena, hayi sengingamcela ukuthi amana bambisa umama obayi mina ngeke mfana. Okanye ngimkhuze umama akalaleli akangizwa, hayi manje hayi no. Makuthi niyamsiza msizeni madoda, mina hayi ngeke. Hayi kulungile baba, siyabonga isikhathi sakho. No, bonga mina bafowethu. Shaba. Yo, babukeli lapha ekhaya noma kuthiwa yisiphi isimo obhekene naso, involve umuntu othandana naye, ufake uNkulunkulu, lalela ama-advice, ibambisa konke enikwenzayo ezweni. Kunzima South Africa, kunzima. Ngisiza isimoya ungakhali ngoba sesithembisile sizoyilungisa ne. Ukhona akekho sizoyilungisa, uzokhuluma naye so-right, siyekile, sunganalo idingo neliphethe. Understand? Jabulile ukuthi ube khona namhlanje, sikwazile ukuthi sikwazi ukusiza. Uhamba sohamba, soqhubeka sihamba. Yeah. So uzokhuleka namhlanje, kodwa silokhu sixhumana, silokhu siba-update nababukeli emakhaya, uhamba kanjani uhambo lwethu lena. Noma usubuyile, kumele uvashele uNkulunkulu ngendlela esikhulume ngayo, ulandele yonke into, ungawugeji this time. Alright, my sister, siyabonga ne. Siyabonga. South Africa, good night.